Vula igate. Usiyapapa. Usiyapapa mshana. Oqala uzenza uJohn vula igate pha. Anze umeka esikoleni uma uqale enze umeka pha. Ncayizaza mntaneni nani. Mntana mina ndimdalanga. Oh shit. Azenza uJohn vula igate. Lokujayiva. Hayi stone. Technology zakho funde wenza umsebenzi esikoleni. Oh yeah. Aloma yini armpit? Armpit mshana. Hayi, amasosha se ma respect yeah. Ungangibuzi imibuzo eminingi nawe. Esikoleni nala? Aloma yini aluminium? Hayi. Akubapha esikoleni senangifundisa aluminium. Hayi, aluminium. Yeah. Aluminium ke lo muntu mshana aluminium. Yeah, aluminium lo muntu. Oh, aluminium. Na YouTube boy. Obligate. Dida. Ai, na wapeta glasi ini aluminium. Aluminium. Aluminium nawe boy. Pita, masosha se ma respect. Masosha. Ayo petile nawe boy. Ai boa, zozana na wewe. Ai boy. Ei bona. Ai na ukizamukeza kuyi. Nango mnokeza. Kwaela lezi ba. Askiza nasokela. Azikezile guys nani ndabona ngizile. Mwavela. Isiqwayo. Siyabonga guys nenze njalo sasala ezasi. Sizothelana inkundla zokuxhumana Instagram guys, social media. Mina uthola Instagram. Mina mphela uthola Instagram. Nazethu. Hayi, ngathi siyavela kodwa guys. Para.